Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bavuta bengabaselwe abantu ezikoleni zokuxhumana ngohlelo luka Kelly Khumalo olukhonjiswa ku Showmax. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijona leli khasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_me. Dabe Showmax bathi ngeke balihoxise uhlelo moyeni olukhuluma ngempilo yangempela yomculi we Afropop Kelly Khumalo. Phezulu kuba kubonakala ingcendezi yabantu abathi malunga sakhonjiswa lohlelo njengoba lushaya ibuya ngenyanga ezayo. Abantu abaningi bafuna kubhuntsha ukusakaza kohlelo luka Kelly Khumalo olukhonjiswa ku Showmax ngemumva kokuphutshuka kwedokotela lesibili lapho kuqulwa khona icala lokubulawa kwayengonozinti we-Orlando Pirates kanye nebafana uSenzo Meyiwe enkantolo enkulu yase Pretoria kuqala lesonto. Ngokwedokodo elavulwa ngonyaka ka-2019 ngokushushiswa komphakathi NPA kuvela ukuthi uKelly Khumalo naye nabe endlini ngosuku lesigameko sokushona kukaSenzo Meyiwe Fosluras baphazamise ukusebenza kwengalo yomthetho futhi kumele bebhekane necala lokufa kwawayengonozinti we-Orlando Pirates. Lokhu kuzemva kwezindaba ezavezwa u-Advocate Masilela Tefu lapha aveza khona ukuthi uKelly Khumalo owadubula uSenzo Meyiwe ngephutha ngevolovolo elalifike nolonge. Kube sekuqubuka umsindo njengoba kulindeleke ukuthi uhlelo luka Kelly Khumalo lushaye ibuya ngomhla ka5 kuJulayi ku Showmax. Abanye abantu bathukuthele bayaqhuma bathi malihoxiswe lona lohlelo olukhuluma ngoKelly Khumalo. uKelly Khumalo evela kweminye yamazwibela alo lohlelo uveza ukuthi abanye abantu bayanyanya ukuthi ngosuku lwesigameko kwashona uSenzo Meyiwe kwangafa yena. Abantu bathukuthele bagana unwabo baya esikoleni zokuxhumana besho izimvo zabo ezahlukene. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi okuphala kwenu ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.